Asikubingelele sikwamukele kwi-channel. Igama-ke uPastor Winning, lo ochaza amaphupho. Inamba yami-ke wayisithe kuphela kusongo 9 ekuseni ka-5 ntambama. Nakhona ngibe imember ye-channel. Uma ungena imember ungangifonela nge-WhatsApp. Le namba-ke awukwazi ukungi-WhatsApp kuyo, uyangifonela kuphela. From 9 ekuseni ka-5 ntambama, from Monday to Friday, Saturday and Sunday, ngiyafonela. Sinemasontweni asokhonza. Siyaqhubeka-ke lobheka amaphupho njengejwayelo. Amaphupho-ke awumgogodla umhlahlandlela. Singeza-ke la umhlahlandlela kuyona yonke into esuke sifanele yenze empilweni, yabona? Alethe ixazululo, alethe ixwayiso amaphupho, alethe umhlahlandlela. So namhlanje-ke into esiyibhekayo la sibheka ukuthi useliwe Ncube oselusiwe Ncube ukuthi kutshoni uphupha umuntu wakho keyboard-akeni. Yes, akabingeleli, angikuthanda umuntu ongabingeleli, angimthandisisi umuntu ongabingeleli. Ongaceli, yabo? Ngoba sikweleta, yabo? So kubalulekile ukuthi babingelela kucela. So uma uphupha umuntu kungenzeka uphupha umuntu othandana naye noma umuntu omaziyo or umuntu ongamazi ekhipha kuphi odakeni. You know daga, it's mad. Yeah. So uma number one kuyenzeka kuma uphupha umuntu kungaba uphawu luhluma ekukhipha odakeni ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka uzohlengeka uphinde uphume enkingeni ngenxa yosizo noma izeluleko zalo muntu okade ekhipha odakeni. Amahubo 40:2 wangikhipha emgodini wokubhujisa odakeni lobisi. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kuwuphawu oluhleke uma ekhipha odakeni. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka empeleni ngomsa kaNkulunkulu uzosinda uphephe futhi uphunyuko ogibeni lwezigadlo ebizokuthwalisa kanzima zikubambezele empilweni. Amahubo 69:14 ngikhipha odakeni mangingashoni mangisinjiswe kubo abangizondayo nasemanzini aludo. Kanti asibheke ngokwesinduka ukuthi uma umuntu ekhipha odakeni 1 or 3. Number 3, ngokwesinduka uma nje uphupha umuntu kuwuphawu ngaba luhluma ekhipha odakeni. Lokhu kusho ukuthi-ke kungenzeka isidalo salo muntu sikwenzele ubele sakutakule ebunzimeni okade buhaqile noma isidalo salo muntu sizokulekelela sikukhiphe ebunzimeni okade obukhaqile njengamanje okade bukhaqile ngoba iphupho kwenzeka ikhuluma ngento osondlule kuyo noma okuyo noma uzoba kuyo kodwa uzoyenqoba. Kushuthi nje umuntu bekhipha odakeni ngenxa yalowo muntu loyo noma ngomunye umuntu uzonqoba inkinga uzophuma enkingeni ubona uzophuma ebunzimeni. Siyabonga.